Ngoba vele sengize ngathukwa angisale sengichaza ukuthi kungani ngibe leli Nazaretha ehlukile elikholelwa kuNkulunkulu ongabonakali ngeso lenyama. Ngimangaleke ukuthi kwenziwa yini ukuthi abantu bekholwe ukuthi uSathane ukhona bebe bengakaze bembone kodwa uNkulunkulu abakholwa ukuthi ukhona. Uyazi ngisho ngaphumelela into yokuqala abantu abayisola basolwa ukuthi usizwe uSathane beze bethi uthwele. Kodwa futhi laba abantu laba abacabangi nje ukuthi ungasizwa uNkulunkulu, abacabangi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Komele ngichaze ukuthi yini ukukholwa. Ukukholwa ukuba nesiqiniseko sokungabonwayo. Angiphinde futhi ukukholwa ukuba nesiqiniseko sokungabonwayo. Into osukuyibonile noma into esukuyibonakala ngeso lenyama leyo nto awukholwa kodwa uyayazi. Ingakho naseBhayibhelini uJesu mhla evukile kwabafileyo uTomasi ngenxa ukuthi wayengakholwa ukuthi uvukile wathathe wafuna ubufakazi bokuthi ngempela uvuka kwabafileyo. Wathi uJesu mayesemvezela ubufakazi wasesemqalekisa ngoba wayengasakholwa yena wayesazi. Ingakho ke mina ngithi mawukholelwa entweni esuka ibonakala awukholwa lapha uselikholwa uyazi. Yabona? Usukwazi leyo nto leyo ukuthi ikhona hayi ukuthi usuke ukholwa. Umuntu okholelwa entweni ebonakalayo asikwazi ukumbiza ngekholwa. Umoya awubonakali kodwa siyakholwa ukuthi ukhona ngenxa ukuthi sisuke sizwa ukuthi ukhona. Kanjalo futhi noJehova umoya ongcwele ongabonakali ngeso lenyama kodwa siyakholelwa ukuthi lo moya ukhona ngoba ziningi ikhathi la khona sibona uyiveza lo moya ngezenzo kodwa singesho ukuthi sibona ngeso lenyama. Ingani umuntu uyakwazi ukuthi ethe ekhinywa imoya emibi ezwe ukuthi ukhinywa imoya emibi bese ethi masibiza uNkulunkulu bese le moya ibaleka. Kufanele uyibuze ukuthi isuke ibalekiswa yini le moya emibi mawukuthi ngempela uNkulunkulu akekho. Lokho kufanele uyibuze. Sonke ke sadalwa ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa makusuke khamba kahle sesimphika uNkulunkulu. Kodwa wobona mawusubhekene nokufa ukuthi mawusubhekene nokufa awutshelwa ukuthi ithandaza kodwa ukuthandaza kuyayifikela ngenxa ukuthi uNkulunkulu wayekudalile ngaphakathi emoyeni wakho ukuthi wazi ukuthi uNkulunkulu ukhona.